Hello? Awu, wenze njani lo mfana kanti? Oh, hello, hey mfana wami. Yebo. Awungiphathela ama-plastic. Awu. Ngisendlini kanobhala, phuthuma nama-plastic. Nawu ngeke, baba mfundisi, ngidakelwe mina. Hayi bo, ngeke mfana wami, phela uzongibhampele mina. We. Uphuzani lapho, nceko? Hawu, lokho akuphuzo wena. Usilima ngempela, uphuza okuphuzwa amakhehla. Cha, hayi babithi. Ini? Lokho abathi berry. Oh, phuthuma mfana wami, ngizokuthengela ikesi. Oh, awuthi-ke ngiphuthuma, akhona vele ekhebhe. Hawu, phuthuma mfana wami, uphathe noma u7. Hayibo, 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 hayibo baba, kuyaliwa yini? Hayi, phuthuma mfana wami, akusheshe kube izikhindi. Bhabhayi-ke ndodana, akusheshe ngimngene. Hayi, yangibhedela inciko mina, ngeke ngiyenze le nto, futhi uzombamba uMamkhize, uzothi kwakuyimina. Uyangihlanyela lo enjalo, ukuthanda kabi ukuphika. Wezalo onginika omunye u2, ngikhohlwa abafundisi abangathi shu. Ilona-ke lolu suku, nkosi yami, engangilifisa. Hawu madoda, namhlanje ngiyayitika. Hawu kodwa baba, mtshela sheshe phela. Hawu, hayi ntombazane, uthe uyeza phela. Angithi uyazi ukuthi namhlanje inkonzo yomama, bebengicelile ngifike early khona ngizobhala. Oh, hayi khululeka, ngizofonela uMamkhize ngimtshele ukuthi uTreasure namhlanje akabe msizi. Hayi kulungile ba. Hayi kulungile na. Bese ngithukile ba. Ungasathuki-ke ma. And futhi-ke ba. Futhi-ke what? Oh, nangu usefikile umfana. Nice. Naze nahlala kahle endlini wema, wema, baze bahlala kahle endlini wema, wema, baze bahlala kahle endlini wema, wema, awubanquni wema, awubanquni wema, baze bahlala kahle endlini wema, wema, ayayay, ayayay, ezweni wema.